Asiphindze sikwamukele mbukeli njengoba sisachubeka nato tindzaba. Kwesalakala kwemisebenzi ngilenye tingcinamba lethambe embili kuleli kantsi uhulumende kanye netinkampani letahlukahlukene uyetama kulwa nalesimo ngekuletha ematfuba emisebenzi, kepha kusolakala ukuthi kuba khona inkohlakalo nekucasha ngebuhlobo nangebungani. Khuluma kabanti-ke ngalolu dzaba etindlini tekusakata sinanaledi Ndlovu lobukete kucasha lapha e-SABC. Naledi, asikubingelele, sikwamukele etindzabeni. Ngiyabonga ukuthi ningimemile. Asibuke nayo indzaba naledi ukuthi ingabe itsini imithetho yekucasha futhi ke bukhona yini bulungiswa nakucashwa? Okay, imithetho yokucashwa ikhona. Imithetho yonke kuba nento ebizwa ukuthi i-recruitment policy. And then ku recruitment policy, that's where you get a guideline of how your process should unfold from start to finish. You're also asking about ukuthi kuba khona izinto ezingahambi kahle makucashwa. I should assume if you don't follow i-policy iba khona into enjalo. Kodwa mawuthatha ama guidelines from your policy, you should be able ukuthi uyenze kahle i process lena, kungabi nento embi eyenzakalayo. Naleli, bantu labanyenti bakhala ngokuthi na awutfola umsebenzi na ungati muntu. Ingabe kuliciniso kangakanani lokho? Mawungena Makungenamuntu lomatiko ngakhathi kwale nkampani leyo, awuvamisi ukuthola umsebenzi. And yabona, angeke ngikhulume kakhulu because thina la SABC siyalandela imithetho. Siyazifunda lezi zinto emaphepheni, siyazibona kuma TV ukuthi izinto ezinjalo ziyayenzakala. Like I'm saying, as soon as you move away from ukulandela i-policy, that's where you open up a can of worms for ukuthi izinto zingahambi kahle. You i-recruitment policy, it should be above board. Akufanele kuye ngokuthi wazi umuntu, kufanele kuye ngokuthi kunaso na isikhala, isikhala sivulwe yini, ukuthi maybe there was a vacancy. I-vacancy maybe issue ukuthi umuntu uhambile or leyo position iyafunakala. You need to check indaba yokuthi are you going according to ama corporate goals, are you going to according to i-strategy se department, then kuba nesikhala. Akufanele kube yinto yokuthi wazi umuntu, akufanele isebenza kanjalo. Ngithanda njengoba usho ukuthi njenge-SABC niyawulandzela umthetho. Ingabe ngitiphi tinhlelo letibekiwe SABC ukuthi ngiqinisekise ukuthi vele letikhala leto tigcwalisa kahle, abantu balandzela tonke tinhlelo? Okay. So obviously mawenza i-recruitment kuba nama procedures and there must be people who will sign along the process. So at every step that you do, you need to make sure that yonke into ilandeliwe, kunama signatures afunekayo, so that when i-audit comes and izobheka lo msebenzi owenzile, they can make sure ukuthi yonke into ilandelwe kahle because all your signatures must be intact. Asibonge kakhulu naledi isikhathi sakho. Naledi Ndlovu la sikhuluma sikhulumisana naye ngelizaba letekucasha, ukuthi kuhanjiswa njani ekucasha na bantu bafuna umsebenzi kuleli. Kanti ke mbukeli, sikubutile ukuthi ingabe uthini umbono wakho ngekucashana ngebuhlobo nobe ngekuthi wati bani emsebenzini? Isikhathi esiningi abelungu namandiya avamisile ukuqashana ngokwazana or ngomngani, bayabhekelelana labantu. Nathi singabantu abamnyama kuhle ukuthi sibhekelelana, siqashana ngokwazana, kodwa engathi ke singaqashana umuntu ngokwemfundo yakhe. Indzaba yokuqashana ngebuhlobo noma mhlawumbe ngokuthi watibana emsebentini kuyi-corruption. Kungako nje ukhanza esikhathini lesiningi bantu bahlukubeda abantu emsebentini ngokuthi labantu bede lolo bito lalapho labasebenta khona. Lento le yenda ukuthi imisebenzi leminingi yonakale ngokuthi lo muntu wenta tinto leti unprofessional ngoba vele akaqualify kuba lapho. Hey, kubuhlungu kakhulu nabakithi ukuthi lesikhathi samanje kuqashwana ngebuhlobo. Mangabe ungidzadze ufuna umsebenzi, ufuna uqala uthandzana naye loyo muntu loyo loqashayo. Ibuhlungu kakhulu lempilo le, mhlakade wami. Lona ke ngumbono wembukeli, SABC ngeke itiphendvulele ngembono wembukeli. Kubuka ke letihambe embili esikhatsini sanyalo tinkundla tekuchumana samukela Sithembiso Sithole losati setinkundla tekuchumana. Jobe asikubingelele etindzabeni teSiswati. Ngibonga kakhulu ukuthi nje ningiphe ukuthi sikhulumelana ngendaba zokuxhumana ukuthi kwenzakalani ku social media. Ingabe ngitiphi letihambe embili ke Jobe etinkundleni tekuchumana? Uzokhumbula ke ukuthi umphathi lapha ke uElon Musk ophethe iTwitter ushilo ukuthi ke le blue tick le esebenzisiwe ke for abantu ke abafana nama celebrity nama journalist ke kuzothi makushaya April uzoyisusa ke isizathu lokuthi ke ufisa ukuthi babhadale ke. Uzokhumbula ukuthi intatheli eningi zala SABC nazo ke zazi verified khona ke manje ke uthe sekayakususa ke lokho abaningi bathi cha ngeke bakhona ukubhadala lokho ke lo imali le njengoba sazi ukuthi kufanele ukuthi bakhokhe i200 rand per month. Ingabe kuletinye tindzawo yini le entekako kunelizaba loluhamba embili le bantwana lababili labatholakele bashonile, ingabe ihamba njani lenzaba leyo na? Ngempela iyatrenda ke lapha social media, umphakathi sowethu uyavutha be uthi ke kumele ke baboshwe ke lapho ke laba ke ababulalile ingane. Uzokhumbula ke eyodwa ingane itholakele lapha eY City, eyodwa ke itholakele khona lapha ke eRockville. Basiya phambili ke ungakhohlwa ke namhlanje isitori esikhulu futhi ke lapha ePretoria ke laba abaphuma amazweni angaphandle bayabhikisha ke lapha. Ukhumbula ukuthi ke i-court order iphumile lapha ecela ukuthi basuke lapha emahofisini e-UN, ichaza ukuthi ke kumele basuke namhlanje. Sisho ukuthi ke i-reporter ama-reporter ethu akhona maningi ngaphandle laphayana ke sisho nje ukuthi khona abaningi babo sebasusiwe ke kuba khona ke ababoshiwe in between. Nasethekwini kukhona lethambe embili, ingabe kunebantu labadujuliwe, ingabe tithinta khona? Uzokhumbula ke izolo ke before sihamba ke abantu abayi4 bebaboshiwe, I mean babuliwe babulawile lapha ke eKZN. Ukhumbule ke na izolo futhi ke abayi10 babulawile. Ubhekicele ke lapha umnumzana wamaphoyisa ke ushile ke ukuthi ke ababili sebaboshiwe ke, oyi1 wabo ubulewiwe and then oyi1 wabo ke of course usebalekile endleleni lapha. Umndeni ke phela chaza ukuthi ke balimele kakhulu ngalesisehlakalo esenzeke kubo ke lapha eKZN. Siyahamba siyakumbela sonto, ngabe yini lesingayilindzela ngempela sonto? Ngempela sonto ke simele sibuke kakhulu ke le ndaba le yabantu ke laba abasusiwe ePitoli ke njengoba ukhumbula ukuthi isaqhubeka ke abaningi babo bashilo ukuthi la eMningizimu Afrika kunamathuba amaningi abo akhona bawathola ke abafisa ukuthi bahambe bayilindela. Ukhumbule ke lindela bachazile ukuthi sometimes akungabi ugesi awukho, kesinye isikhathi ke amanzi awekho, yingakho ba decide ukuthi bazohamba khona lapha eTradeni. Asibonge kakhulu Jobe isikhathi sakho losiphe sona. Bonga mina. Ngusithembiso osithole sikhulumisana naye ngetindzaba letichubekako lethambe embili etinkundleni tekuchumana. Badlali belibhola letinyawo batiwa ngekudla lizambane lapondo na basashisa tikhotsa kulomdlalo ngoba ke phela basuke basahola imali lenyenti, kepha linyenti labadlali lehluleka kuphila kahle nabangasadlali njengoba ke umsebenzi welibhola letinyawo yindvo yesikhashana. Kubonakele badlali kamuva badvonsa kamatima ngekuyekela kudlala libhola letinyawo. Kamuva ke kubonakele nozinti Emil Baron akhala ngekuthi Emil Baron akhala ngekuthi kuba simo sakhe simatima sekuphila. Kubuka kabanti ke loludzaba lekudvonsa kamatima kwebadlali mase bangasadlali. Sikhulumisana lana naNhlanhla Shabalala we South African Football Players Union. Asikubingelele Mshengu, sikwamukele etindzabeni teSiswati. Ngiyabonga kakhulu. Njengoba sengichazile ukuthi badlali babukana nenkinga kakhulu nase bangasadlali lemidlalo, ingabe kwentiwa yini lokhu? Kwenziwa ukuthi I think indaba ze curriculum kahle kahle uma ungayibhekisisa. Ekhuleni kwethu singabadlali bebhola iningi lethu abantu abamnyama siphume emakhayeni ukuthi imali ayikhulunywa kakhulu because imali into esikhule iningi lethu lingenayo. So uma ufika kulama level la okudlala i-financial literacy ibaluleka kakhulu and abanye baya abadlula leso stage abangayitholi abakwazi ukuthola ulwazi ngokuthi kumele bayisebenzise kanjani imali yabo, because into ebalulekile ukuthi kumele ikusebenzele ngoba i-career yebhola udlala mhlawumbe iminyaka emibili emithathu, kwesinye isikhathi iminyaka emihlanu iyaphela and kumele uphile for the rest of your life. So iy'nqumo ey'thathayo zibaluleke kakhulu ngoba i-sustainability ivamise ukuthi ibe yinkinga kakhulu. So it's information and education on finances. Njenge lendvo le dzala yenteka wena Shabalala, sibone badlali labanyenti babuya sebangasenalutfo. Ingabe nine njengenhlangano nendani kuqinisekisa ukuthi lesimo lesa sibi khona? Sibe nezinkulumo nama programs okuzama ukuthi siyilungise le ndaba because sibonile ukuthi inkinga kakhulu njengobusho. And one of the things esayenza in 2018, if not 17, sasayina a partnership deal ne Standard Bank edila nge-financial literacy, so that sikwazi ukuthi sisize abadlali babe ne-advice on finances, babafundise ngokuthi ama-assets, how do you accumulate them, how do you save money, uyi-investa kuphi, zonke into enjengalezo, everything that's basically about imali, because we know ukuthi uma ngabe basadlala uma bangayisebenzisi ngendlela efanele kuhamba isikhathi ibuye ingabi khona. Ngoba enye into futhi eyi-disadvantage ukuthi la ebholeni asinayo indaba ye-pension njengomuntu ordinary osebenzayo njenge-CEO ye-company or anybody else. Uma eqeda ukusebenza uthatha i-pension yakhe kunemali ayitholayo. Thina we are seasonal workers, so i-career yethu imfishane, so ngalama benefits esingawatholi abangayinkinga. So that's why kumele sibe extra careful in how we use our money. So yinto esizama ukuthi siyenze ukuze sibasize babe nolwazi ngemali, so that mayifike ezandleni zabo ifike ezandleni zabantu abaziyo ukuthi imali kumele isebenziswe kanjani nezinqumo abayithathayo. So nina njengenhlangano inzima yenu iqala nabo kwasekuqaleni ngembi kokuthi basayine inkondleka, kube ihamba njani inzima yenu? Nisebenzisana ne-PSL, kuhamba kanjani? Abanye banama contract abawasayinayo ngoba banama agents wabo. Mainly thina asikho involved kakhulu in negotiations, izinto ezishintsha njengoba isikhathi sihamba, because uma wazi esikhathi esiningi ama sector amaningi they were very resistant to ama unions ngoba bebabona ngathi kuyaliwa. So since kunobudlelwano siyakhona ukuthi sixoxele indaba zemali, including na iPSL, izinto esizirezile sayikhuluma ukuthi asizame ukuthi sibheke ama programs ukuthi sibe nawo azokwazi ukuthi asize labadlali la singaba join khona together, even if it means kuba ne program esiyipilotayo la sibonisa khona, because we have taken ama discussions, I mean we i-government as well, la sikhulume khona ngendaba ye-sports tax ukuthi into ebaluleke kakhulu for abadlali ngoba i-career yethu imfishane, but uma uhola imali utaxwa njengomuntu osebenza ku-private sector othi me-retire athole imali yakhe, but thina ama-benefits awezi kithi. So we understand ukuthi kunama-responsibilities from i-government, kumele bakhe iy'kolo, iy'bhedlela, kumele benze konke kumele bakwenze, kodwa sithi kubo lesikhathi i-tax yayi-introduce-wa i-sports kwakungakabi umsebenzi, bisathathwa njengomdlalo. So manje that's what we have pleaded to say, go back niyibhekisise le ndaba lenikwazi ukuthi niyilungise, so that at least kule mali enibathexa yona kube khona a particular amount ezothathwa. Le mali lemithathwa izo-investwa for labadlali ukuthi maybe retire at the age of 34 35 bakwazi ukuyi-accessa, which is a model esebenziswayo naphesheya kolwandle. And into ebesiyikhuluma, in fact izolo besinomhlangano naye uminister, siyikhuluma ukuthi into ekumele bayibhekele ngoba I think izosiza kakhulu ukuthi adopt the European way yokwenza izinto sikwazi ukuthi sisize nalabadlali bala ekhaya, cause uma ngaba sikwenzi lokho so lokhu sinenkinga njalo ukuthi maybe retire baphelelwe imali nayisekho indlela. Ingabe khona kwesekela lenibanika kona nasibathethe emhlala phansi nihambisana nabo until ba retire? Usizo esinalo, I mean noma badlala sinama programs, enye yazo i-bursary fund ye union, which is iyabasiza abanye, they abathatha ama course okucoacha, abanye bathatha ama course okuba ama video analyst, abanye benza nezinto zabo zesikolo. It's one of the things esizama ukuthi sisize ngazo, kodwa uma ngabe mebeqeda kumele sibathathe sibathwale, baningi bakhulu abadlali and I don't think it's sustainable iminjalo. So into ebaleka kakhulu ukuthi sibanikeze le knowledge, si-instile kube ukuthi kumele bayisebenzise kanjani imali, so that's avoid le nkinga ekhona. Otherwise i-union incane kakhulu ukuthi ingathwala bonke labadlali mebeqeda ukudlala, kodwa siyasiza from time to time makunenkinga. Ingabe kukhona umehluko lena ubonako nakuta etimalini emkhathini kwabadlali bakucala nabanyalo? Umehluko ukhona. I think i-sponsorship, ama TV rights deal, imali sikhona manje. I mean the prize money ithanda ukukhuphuka from la sasuka khona, ngoba kudala kwaku 2 million 3 million, uyayibona manje sihamba ku 15 million. So imali ikhona, even neholo labo nalo li improve abanye, but not wonke umdlali uthola imali eningi. Khona abayidlanzana abayithola imali kule bracket ngathi iphakeme, abanye basesekhona nje la in the middle, but izinto ziya ngokuya ziyaphucuka. Njengenhlangano ke yini leniyenda ukuqinisekisa ukuthi labadlali labakhona nyala bahlangabetana naletinkinga taphambili imali? Masiya emathimini siyo recruiter, because every season siyanikwa opportunity ukuthi sikwazi ukuthi sikhulume nabo about i-union, the programs we offer nayo yonke into. Into ebaluleke kakhulu esikhuluma ngayo ile financial literacy, la sithatha khona ama financial advisors akwazi ukuthi afike axoxe nabo ngayindaba yemali, so that sazi ukuthi babe nolwazi and emva kwalokho balithola usizo noma ngabe umhlangano usephelile ukuze bakwazi ukuthi bayiplan into zabo. And it's the best that we can do, but I think izinto esengaba ngcono in terms of ama programs esingawenza if ama stakeholders anga collaborate, so that sikwazi ukuthi siyinqobe lenkinga, because it's not only in football, in all sporting codes I think lenkinga into evelayo ukuthi ikhona iba inkinga kakhulu. Ukhulume ngendzaba yokuthi niphakamise ukuthi kube ne-tax lethathwako, ngabe singayibona indzaba yempesheni nayo ifakwa la kule miholo ukuthi badonselwe impesheni esikhathini lesitawo? I-challenge ngaleyo ukuthi into ye-pension, I know ukuthi khona le short term into, I think a provident or into enjalo, kodwa i-long term in terms of ukusustain iba i-problem kakhulu, and abanye wabo ama contracts wethu are short term. So uma ukhuluma ngendaba ye-pension, uma ngibe ne-contract ye-2 years, i-pension enjani engizoyithola emva kweminyaka emibili? It's not sustainable, like enough. That is why kufuneka a model that is better. Yingakho sifeel ukuthi the issue ye sports tax iba it becomes key, ngoba if ukuthi for an example ngihola 100,000, it's just an example because it's a figure we can work with, I ngiba ku tax bracket ephakeme, and u45% wami umethathwa, it means it's 45,000 rands. If u15 waleyo mali uyathatha ubekwe eceleni, emva kweminyaka emibili it's round about 360,000. So uma ungabe udlala iminyaka ewu4 noma ewu5, at least there's a sizable amount ongayithola engakwenza ukuthi ukwazi ukuthi uqhubeke mawuqeda ukudlala ibhola, ubone ukuthi yiziphi ezinye izinto ongakwazi ukuthi uzenze over and above enye imali obuyisavile uyibeke eceleni. Asisenaso sikhathi kepha ke ngathi nje in 30 seconds yini lo ngayikhuthatha umdlali losafuna kungena kulo mkhakha? Ukuthi babe aware and they must be curious for knowledge. Ibhola aliqali ngokudlala nje groundini bese mawuphuma sekuphelile. Ziningi izinto emele bayi-align nazo. Into ebaluleke kakhulu i-education as well. Ba pay attention to details so that bakwazi uku-understand ama contracts wabo nayo lenkinga lesinayo ye-finance, but abayimisele imali izoza. Asibonge kakhulu Shabalala isikhathi sakho. Ngiyabonga. Tingawo ke mbukeli besikuphathele tona namuhla, asihlangane ngemsombuluko khona la ngesikhathi lesifanako. SABC News gives you a 24-hour news channel in all indigenous languages, the first of its kind. The channel will provide news bulletins, current affairs, and proceedings directly from Parliament in Afrikaans, ngesiZulu, ngesiXhosa, ulimi lwaseTswana, Xitsonga, kaSepedi, kaSesotho, ngaTshivenda, ngesiSwati, ngesiNdebele. Catch the channel on DTT and SABC Plus. SABC News, independent, impartial.